Ngathanda ukubingela abalandeli beshane sesichazo nginamaphupho igama lami nguhlengiwe isibongo kwambothoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze into ethi bakwethu uma uchaza iphupho noma uchazela umuntu iphupho usuke usebenzisa umoya onikezwe abantu bakini ngalesi sikhathi umuntu ekubuza nje ake ngithi nje ukuthi mawukhuluma mangabe ungifonelile efonini uchaza yonke into yakho ibisidonseka ngomoya ngokuthi abantu umuntu asuke nabo ngaleso sikhathi ibona bakwazi ukuthi balethe incazelo eshoyo ukuthi lo muntu unayiphi inkinga leli phupho liqonda ukuthini futhi yini enye futhi eqhubeka yenzeke ekhaya lakhe. Ngaleyo ndlela ngifisa ukucacisa ukuthi ukuchaza iphupho akusikona nje ukuchaza iphupho yomcabango yakho. Incazelo yakho nilethwa ngomoya kulo suke ezokuchazela noma kumini ilethwa ngomoya. Ngaleyo ndlela leyo bakwethu lento lesengiyenza sisuke ngasiwona umdlalo kodwa isuke iwukulekelela nje nina nginisize yabona. Isinqumo engangayithathela sona ukuthi abantu ukuze bekwazi ukuthola usizo ngendlela elula umuntu angalindi ukuthi azabe nemali kungabi khona abantu abazovaleleka ngaphandle ngoba bengazokwazi ukusizakala. Ngase ngiba nakho ukuthi cha ongenani abantu umuntu angazelinda imali angazathi angazi kanjani angakwazi ukuthola usizo kuze kube khona izinto ezizokonakala bakwethu. Kodwa manje into esithanda ukuthi ingikhuba umoya ile ethi njengoba ngikwenza mina lokho ukuthi abantu ngibasize nje ngaphandle kokuthi kube khona into ayikhiphayo sekunento ke manje engayazi uthiza kanjani. Uyabona la kule channel lokho engayiqala angikaze ngiyimisele ngosizo lokho engikhuluma inkinga vele inhloso kwakuthi ngisiza abantu kube ukuthi kuyasizwana kanjalo kuphela. Mhlambe ngosuku ngiyakhuluma mina nabantu aba close to 200 abanye uthola ukuthi ngigcine engakwazanga ukubaphendula ngizobasendela ama message ngizosenda imessage ngizobuyela kuyena yabona. Ngaleyo ndlela uma kunjalo akho ngisho yedwa umuntu engathi ngifuna imali ekuthi kuyena akekho. Abantu mhlambe nje abasakwazi nje ukubonga nje mina sicha ngiyabonga ukuthi ungisizile wangenzela lokho okushilo mhlambe bangakuba u5 babale kahle bawu5 njengoba mina usuku nosuku kunabantu engikwazi ukukhuluma nabo close to 50 close to 100 kusikhathi ezinye inqinga ngiyiphendula ngisho lokuyiphendula. Kodwa khona kunjalo kuphinde lapha ku channel bafowethu ngiphinde nginiphendule nje kahle ngendlela ngizame ngamandla ami onke ukuthi ngifinyelele emibuzweni yenu ngiphendule. Akukho la ngibhala khona ngithi khona imali engicelayo. Ngisuke ngikwenza ngothando nangomoya kaNkuluNkulu nangokuthi abantu basizakale njengokuthi umuntu uthunyelwe ukuthi sisiza abantu. La isingiphatha khona ila iqale yangiphatha khona kodwa ngangaba nandaba. Iqale yangiphatha kamase ngithola ukuthi ama video vele akhona ahamba ku Facebook na ku WhatsApp angibanga nankinga nalonto. Namanje ngiyasho ukuthi angibanga nankinga. Inkinga isila fonelo abantu bangitshela ukuthi bangikhokhele imali kwi-account. Bangikhokhele imali kwi-account manje angisaphendula ingane sebengithathe imali zabo. Ayikho mina i-account engingayifaka kwi-Facebook angikho ngisho nakobabikho ko Facebook na ko WhatsApp. Angikho lapho mina ngisebenzisa i-TikTok ngisebenzisa i-YouTube kuphela. Ngoba ne-app engangithe ngizoyivula ngagcina ngasayivulanga ngani ngezimo ezithize engabanga sakwazi ukuyichaza. Kodwa manje ngifonelwa abantu njalo usuku hayibo ngikufonelile kwenamba yakho ethize angikutholi kuyona ngagcinwa ngibhala iphupho elinje wathi uzobuyela kumini ungiphendule wathi angifaka imali ngayifaka imali njengamanje awungiphenduli sengize ngikuthola kule namba yakho enye le namba usunginikeza kuyona manje babhala izinto nje eziningi ezisicefe. Mina inamba engisebenzisayo i-061 400 7521 ayikho enye inamba engingayisebenzisa. Bayangifonela hawu kade sisi ngikufonela kule namba noma kade dadewethu ngifona kule namba ngingakutholi sengize ngikuthola kule. Ayikho inamba engangayikhipha ngayikhipha ngaphandle kwale namba le. Iyodwa inamba engayikhipha ngathi abantu abasebenzise yona ukuze bangithole mina. Manje leyo ukuthi kunezimali abakhokhiswa zona umuntu manje akasabuyeli kuyena yena bese ekhiphile imali nanokuthi
khona number engikufonele kuyona ngikutholi kuyona sengikuthola kule manje khona lapho mayifona umuntu manje sisi ngichazela phela ngikubhalelile ngabuza ungibhalele ukuthini ithini into akusimina loyo lapho nje ko Facebook nakephi akusimina angiwakhiphi ama-video o Facebook ngiyakhipha ku YouTube umuntu uyithathela nahambile eyozenzela yena kodwa nje ayikho imali engingayikhokhisa abantu uma abantu bedecide bona ukuthi benza bona ibhizinisi angihlangene naleyo nto mina manje into futhi ebuye ingixake ile kunabantu lana abasenda inqwaba yama-message yemibuzo engahlangani mina ngiyakwazi ukubona umuntu la usuke wena ngabe uyangifonela ngabe ubhalile phansi umoya wami uhamba uzufika kuleyo ndawo uthi osibani usendaweni ethize kuyazenzakalela usendaweni ethize leli phupha libuzayo kuphakama abantu abathize uma ngabe leli phupho libuzayo liphakamele ukuthi uphathiswe umuntu othize ocela ukuthi umbuzele yonke into iyavela manje ngithola kunabantu ababhala amaphupho lana efonini abangisendelayo amaphupho 20 njalo umuntu ngosuku 20 uyabuza ubuzela ini umthandazi yena qobo lwakhe uhlilo kuyiphendulela yena abantu bakhe mina fanele ngiphendule amaphupho nsuku zonke ngiphendulele yena ukuthi enze njani akwazi ukubeka isinkwa sasetafuleni lakubo ngoba kade kwenze njani kunabantu labadinga usizo okwangempela abangenayo ngisho imali yokuthi banje njani banginike mina ukuze ngibanike lolu lwazi la mina ngilikhipha la akusilo ulwazi ukuthi ngisuke ngilifunda mhlawumbe encwadini noma khona la engafundiswa khona encwadini akusinjalo akukho njalo manje abantu into engiyibukayo sebengisebenzisa ngendlela erongi khona imali bathi ngifakelwe zona abangifakela zona bathi ngifone kuthiwa fakelwe imali sifakile imali njani angazi yazi mina ngikwazi nokukhuluma izinto ezinjeni ngoba zivele zingiphathe kabuhlungu kuphinde kube ilapho khona umuntu ezokhuluma abuzele bonke abantu bakhe abasebenzayo abuze kumina yonke into njengoba enzayo kanjalo ukhokhise enkulu le mali engayazi mina angihlangani futhi naleyo nto kodwa ke ngibuza ngoba i-channel ukuvuleka kwayo ukuthi wena muntu othi unemoya fanele ukufunda ukulungisa izinto zakini njengoba fanele uyilungise uma ungafuni ukulungisa izinto uthi uzobuza kumina lokhu ubuza kumina kumnandini kumina nje yona lento engiyenza la ngikhethile ngayithanda ngathi hayi ngiyadecide namhlanje ukuthi ngenze nami lento engiyenza la kona ukuthi ngiyayithanda ngiyenza ngoba kubukhona ukuphoqeleka manje abantu uma bezongisebenzisa ngendlela engayithandi nakumina engigqilazayo kwesinye isikhathi ngilale ngingazazi nokuthi ngubani igama lami hayi nanokuthi ngisebenzela ukuthi khona engikutholayo cha only 5 nje abantu mina basanginikeza imali bengipha nje 5 omunye umbhudi nje nabanye omunye ngaze ngambonga ngoba nomunye usisi naye owakwazi ukunipha nje imali engconywana kodwa nje kubona bonke abantu abafona ngosuku abantu umuntu afone akufone uthule nje umlalele umsize mhlawumbe umuntu afone 2 hours wonke kunabantu abalindile abawulayini la abafuna ukusizakala umuntu afone 2 hours wonke le information ufuna ukuyithatha ayisebenzise kuleso sigodlo sakhe angafuni ukusilungisa ufuna lokho ezobuza la kumina manje bafowethu kufanele kwenziwe njani ngoba nina nitshelwa kahle izinto kuthiwa lungisa la nala anifuni abantu badlala ngani yiyo lento lesuka la nithi uthi ubenzela iqinisa abantu bekushintshe bakushintshe into esengize ngacabanga ukuthi yazini ngoba mina kunabantu abafona la fone nje isikhathi esincane umuntu abuze lokho nalokho hayi ngiyabonga sisi akwazi ukubonga nalonto kuona lo 5 engubani akwazi ukubonga nje sawu ngiyabonga sisi wami into eyenzile noma abonge mhlawumbe futhi nathi mhlawumbe ngo300 noma ngo100 ebonga nje umuntu yabo ngaleyo ndlela lesi sikhathi engisuke ngisebenzisa la akusona isikhathi esisuke ngingazi sifanele ngenze isuke ngenza ngoba ngithi ngisiza abantu bakaJehova abantu bakaNkulunkulu so nginaleyo nhloso enjani ngaleyo kodwa mase ngizophenduka ibhizinisi eceleni kube khona abantu abazongifonela bangifuna imali angingeni mina kuleyo nto leyo into engithe ngizoyenza umuntu uma efuna ukukhuluma nami angikuphenduli efonini ungawukhipha ngo500 ngizoshiya account number yami ozongena kuyona ngizophendula umuntu okhokhele mina ngoba angeke ngizomiswa abantu mina angeke ngikwazi ukusebenzela abantu mahala nje
hayi laba abayinina abasuke bebuza into eqondile elula. Kunabantu ababasebenzi nabo ababathandazi, ake ngisho njalo, abayizangoma ndlela thizeni, angazi abathi ba spiritually gifted, angazi indlela thizeni, kodwa manje abakwazi ukuchaza izinto bazichazele abantu ababasebenzayo. Basebenzisa mina ukuthi mina ngichaze lezo zinto. Umbuza umuntu uyayiphika. Into engiyaziyo mina, njengoba sokhuluma nami efonini, mina ngisuke ngikubuka yonke le ndawo sokuhlele yazenzakalile uvela yonke indawo. Ngaleyo ndlela ngeke ngathanda umuntu lokho engilwisana naye-ke ngithi hayi ungenza isilima indafa nesibangelona, ngoba phela ilula indlela yokuthi lento isotheka out leyo nto yakho nje, yabona. Ngekuthi angene umuntu onalo umoya ongafisela omunye umuntu into enhle engingakuthandi. Number 1, aniqonda ukuthi kanti i-channel yokwenzani. I-channel yokulungisela imoya yabantu basemakini ukuthi nilungise nibakhiphe kuzona zonke lezi bakwazi ukukhuluma izinto eziqondile phezukweni. Manje abantu abasayenzi le bagijima sebegijima nezinto eziyinkinga zabantu ababasebenzayo bazobuza straight la kumina. Abantu laba baze kubona bakhokha imali bayishiye lapha abantu bakhokhe. Mina njengoba ngisebenza ngale ndlela yami angisawaphenduli amaphupho ke efonini. Nqwaba 2040 angisayiphenduli yonke lento ngoba nami ngisebenza ngendlela engisebenza ngayo. Hayi nanokuthi ngiyakhokhisa. Useyongibelesela kumuntu, ngibelesele ngifonela. Hawu sisi ngiphendula mfowethu ngiphendula. Hayibo. Manje abantu sebeze bagcina bayithola inamba yami ngempela, bayangifonela abantu bayangitshela ke manje. Manje fanele ngenze njani ke mina? Ake ningisizeni ke bakwethu ukuthi njengamanje mhlawumbe ngizoma ukuthola ithuba ningibhalela ngenzansi ukuthi kahle masinje i-T1. Kodwa nje sami isinqumo sithe uma ufuna ukubuza noma ingane benjalo nje abantu bafona mfethu indabende thothi umuntu azokunikeza ngishusheleni. Angikoni ukuthi usuke efanele kunikeze ngivele. Ukubonga nje kunzima nje ukubonga. Yabona? Abanye basho siyebo siyabonga Nkosi kubusisa. Ngaleyo ndlela kulungile lokho abengaxabani nakho bengenankinga futhi nalokho bekungiphilisa futhi enhlizweni yami. Into engilwa nayo ilaba abantu abathatha izinto kumina baphinde bezobuza futhi kumina, baphinde futhi bathumela abanye abantu futhi kumina ukuthi abahambe beye kusibani kodwa uzokhokha kuyena. Hayi musaniganga ngami bafethu. Musaniyenza lento eniyenzayo. Igazi leli umphefumulo lo suku usebenza kanzima elithi lishona ilanga. Mina fanele ngizame ukuyiboosta ngendlela engiyiboosta ngayo. Nonela abanye abantu abangahlangene nalento eniyenzayo. Kunabantu nje abahlezi befuna ukonela abanye abantu. Njengoba ngisho nje mina angizokuphendula isefonini, angikuphenduli. Ungfonela uzongifonela udeposit imali, ngizoshiya account deposit imali ukuthi ngizazi ukuthi mina ngikhuluma nobani. Message yakho uzongiphendula ngibe usukhokhile. Kahle ake ngisho nje uphendule umuntu onganikelile, uzonikela emva kalokho ngiyakuphendula. Information uzoyithola ngizokuphendula mase unikelile ngoba manje ngiyasebenziseka phela eceleni bafethu. Nawe uwena ithathe lento uyibhekise ngakwena. Ayikho inhle leyo nto. Ngisendela ama message lana sisi mina ngikhokhile ngikhokhe account ezisoso angazi nalo account. Thanga ngofaka imali message sitholile ku Facebook kanjanja. Angikho mina ku Facebook. Sebenza inhlobo ku Facebook. Ngisebenza la kuma comment nakhona so nginiphendula nje ngothando bafethu ngokungaxabani. Manje masinje iyangidida. Thatha isinqumo ke mina sokuyivikela ukuthi cha yazini angiphenduli umuntu mina. Angiphenduli umuntu ofuna ngiphendule uzonginikelela lo mnikelo nami. Makuthi khona abanikelwa ngeinformation yami shuthi phela niyazonela nanginazi abantu bendle emnyama ukuthi baphila kanjani. Ithinto ikahle bona, ithinto imhlophe bathi imnyama. Angazi ukuthi ni kanjani. Yabona? Mawuzokhuluma nami uzoba serious uzongena la enambeni yami ku-account yami. Mawungangenanga ku-account yami angimina loyo. Angihlangene nalonto. Ungangiphengi ngisebenzisa inamba eyodwa 061 400 7521. Okunye nje angikwazi. Futhi lama message afaka kwefonini inqwaba kuthiwa ngiwaphendula uzowakhokhela nje yonke le nto uzosuka uzoyikhokhela ngaphambi ukuthi ngikuphendule mina. Uzongibuza nje u10 minutes ngikuphendule ngefoni. Ephusheni mawuthi ufuna ephusheni uzolibhala phansi nakhona uzolikhokhela. Awu2 awu3 uzowakhokhela ngikufonele back ngoba manje into engiyicabangayo ngeke ngize ngiyeke into engizothi mase ngiyeka kwaye mina ngifake enkingeni kube kunabantu abonayo manje. Ngiyabonga ukuthi namhlanje salini kahle. Angani ukuthi ngizothini. Kodwa uthanda ukucomment angichazele kufanele ngenze njani.